Ndiyabulisa kumama uSibande, utata uSibande, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa kubazalwane bonke basekhaya lwezwi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndise-Eastern Cape eNgcobo. Ndibulela ungena ekhaya lezwi. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngondihlanganisa nekhaya lezwi. Ndandihlala ndisithi ndisindisiwe, kanti andikasindiswa. Ndingumama omdala omthandayo kakhulu uThixo, kodwa ndihlala ndizibona ukuthi kukhona ndidibana nevangeli ngoku ndingena ekhaya lezwi. Ndiyambulela umama uManqamalo ngondifaka ekhaya lezwi. uThixo amsikelele, ngoba ngoku impilo yam ifumene ukuthula. Noba bendisindisiwe, bezikhona izinto ezindisindayo ezingasolvekiyo. Noba ndithandaza umthandazo ongathi awuvakali, ndine-depression, ndihamba kwii-psychologist, but ndiyamthemba uThixo ngoku. Izinto zam ndizithetha kuye futhi ndiyakholelwa ukuthi undethulele umthwalo. Ndimbulela kakhulu uThixo, umntanam upase 2023 kakhulu, grade 12, apase kakuhle, ayafumana sikolo ngo-2024. Ndibulela kakhulu uThixo ke usifumene kulo nyaka, noba i-funding engekayifumani. I believe ukuthi uNkulunkulu uzondinceda. Ndiyawubulela kakhulu ngekhaya lezwi. uThixo ndiyambulela, ndazi ndingambonga ngani. Entliziyweni yam ndifuna uhlala ndiphicothe endlini kaYehova. Ndiyafuna uThixo andincede ngekhaya lezwi, ndenze le nto uThixo afuna ndiyenze ngempilo yam, ndiphile ubungcwele ndisekhona emhlabeni. Ndifunde ne-fasting ndikhona ekhaya lezwi. Bese ndayiyeka i-fasting because ndisithi ndine-pressure, so ayikwazi isweki, i-pressure, sorry, awukwazi ungayityi ipilisi. Kodwa ndibonga uThixo ngoba ndiyakwazi ungena ku-fasting ndiphinde ndiphume ndingakhange nditye pilisi. uThixo amsikelele uba uSibande, ahlale esifundisa kakhulu izinto ezifunwa nguThixo ngempilo yethu, siphile ubungcwele sisekhona emhlabeni. Umntwana wam wavele wamosheka iskin, ntombazana yam. Kwaba buhlungu entliziyweni yam, wavele waba ngathi utshile ebusweni. Iminyaka wabangaya kwezi-specialist, wabangayaphi, akwancedeka. Kodwa ndiyambonga uThixo uphilile ngoba ndihleli ekhaya lezwi. uThixo undincede kakhulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabonga kuNkulunkulu nakuwe kanye nasekhaya lezwi ngokuthi ningixolele nge-emoji engiyifake phambi kwayizolo. Baba, ngiyabona ukuthi usathane ufuna ukungilwisa, ufuna ukuthi ngiphume ekhaya lezwi, ngingabe ngisazithola iy'nkonzo. Ngoba ekuqaleni ngesikhathi ngiphumile ngaphupha amaphupho awu-2 ayengitshengisa ukuthi ufuna ukuthi ngiphume. Elokuqala ngoba ngizosho lokho okubalulekile bayemade. Okokuqala la ngathi ngika-sister-in-law kuyiphathe kanjalo, sengiphuma-ke ngahlangana nawo-ke abantu bebaningi baphuma bangena, kodwa nga-identify ukuthi laba ababili ngathi bamadimoni. Owesiqala wezwa wangidlula, owesibili shaya ngesango lensimbi ngimbuza ngishayelani, washo ukuthi ngifunani mina la, as if ngesitha sabo akufana ngaba ngikho la. Hhayi-ke ngaphaphama. Kwelesibili ngaphupha futhi engathi ngigade iy'ngane, bekunempi zisebhasini, into enjalo, zaphephiswa lezi y'ngane. Bese sengihla ebhasini, ngehle ingane lena engiyigadile-ke ivele yehlika ngomgaqo igijima. Aqhamuka umawaya ayifuni, bese ngiyayilandela ngomgaqo. Uma sengithi ngiyafika phambili, hhayi bo, ingane isincane-ke manje, ngathi isiwu-teddy bear, iphethe undiza nayo njengo-Spiderman, sorry, njengo-Superman. Lokhu nje bese ngiyamemeza ukuthi akehlise ingane, nami ngathi ngasho ukuthi angikwesabi yini, akehlise ingane. Hhayi, wavele wathi qatha, wangifinqela. Ila ngabona khona sokusho usathane sesibhekene naye ngey'nhlamvu zamehlo. Sengiphumile, sengiyifakile-ke i-emoji le phambi kwayizolo. Ngaphupha-ke ebusuku, ngaphupha intombazane engathi iyangibuza indaba zokhari, engathi sisemgaqweni iyazibuzisa. Ngithi abazalwane engangihamba nabo bangilandela. Uthe mase bezongifica ngesikhathi ngisayilalela, thina ngiyi-understand, yavele yangitshela ukuthi mina ngiyidimoni. Hhayi, yamva lokho yangishaya intombazane,
nami ngizama ukuyiphindisela, nabazalwane sebeyazi uJesu Kristu uyinkosi, nami ngiyasho ngifafaze igazi likaJesu. Emva kwesikhathi intombazane aphelelwa amandla, yayiphelelwa amandla kulo, nami ngithi uJesu Kristu uyinkosi, hhawu ngayishaya ngayigxoba. Qhamuke elinye lesibili nalo lisongishaya qhamuke ngemumva, nalo futhi longithi uJesu Kristu uyinkosi, ngalishaya nalo ngalehlula. Ngaphaphama ila ngibone khona ukuthi usathane uzongikhipha ngenkani manje, khaliza ufuna ngiyiluze lezi nkonzo ngoba zangisiza. uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga Baba. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyacela Baba ukuqhubeka nobufakazi bohambo lwami. uNkulunkulu into angenzele yona. Uma ngabe sengiqedile ukukhuluma sebeqoqanile abafundisi bamabandla kuleya ndawo, kwaba naleyo meeting, bangibuza-ke ukuthi ngihamba nini, ngasho ngathi hhayi, ngoba seku-late vele sengovuka ekuseni. Kanti kushuthi kwakungafanele ngisho kanjalo, kodwa futhi uNkulunkulu wayevele sengikhombisile ukuthi ohambeni lwami bazozama ukuthumela imimoya ethile, kodwa ngeke ize iphumelele. uNkulunkulu uzobe nami ukungivikela. Kuthe mangabe sekuntambama, ngilale-ke njengenjwayelo ukuthi ngizovuka ngihambe ekuseni. Ebusuku ufike-ke umoya we-stroke abawuthumele uzogadla isayidi lami laka-right. Mangivuka alisasebenzi uhlangothi lonke. Kuvele kuvuke kimi ukuthi amaHebheru 11:6 ukuthi ngaphandle kokukholwa kwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Angikhuleke ngokukholwa, ngadonsa obunye ubufakazi. Ingake ngakhuleka uNkulunkulu wangikhulula. Ukhona umoya owawungihlasela isifo kudala nje ngisewumuntu omusha. Kwakunesifo kwakuthiwa esebhandi. So akukhomba lapho elaliqala khona, ngakhuluma ngokukholwa lanqotshwa. Nakulesi stroke ngakhuluma ukukholwa. Enkosi uJesu, uNkulunkulu wangisiza. Ngathi nje mina ngifuna mangifika nje, ngifisa ukuthi Nkosi mangifika eNelspruit, leli dimoni ngeke lidlule nami edrobheni eNelspruit. Ngempela Baba, kwabanjalo. Alidlulanga nami, yize ngase ngihamba sengiketshezwa ebhasini, sengiwumuntu olekelelwayo uhlangothi lonke lingasasebenzi. Ngimi ngesibindi ngufakazi, ngithi uJehova maye ngakimi, angisabi umuntu engangenzani na. Mahubo 118:6. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba wayengikhombisile ukuthi uzoba nami ngempela. Kwathi usuthunyelwa lowo moya waba nami. Ngathi ngifika la ngase ngi-right Baba, kusukela edrobheni eNelspruit. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli Nsibande, ngiyathemba niyaphila nonke kwaNsibande. Umama Nsibande uyaphila, nawe uyaphila egameni likaJesu ophilayo. Ngithi angivezele ubufakazi engibonile ngoLwesihlanu. Bengilalela inkonzo kaMama Nsibande. Uthe lapho ethi asikhuleke, ngakhuleka, ngacimeza. Lapho sengicimezile-ke ngibone ilayithi elikhulu elikhanya kakhulu kodwa lincane, lona liyisikwele. Lamalambu lawa nje abona amahle, lawa asefike manje abona anamachashaza amaningi. Ayacwebezela, alibukeki, limhlophe, lihle. Ngisabheke lelo khanya lokhuzana ilayithi le emhlophe, kwase kuqhamuka ilayithi futhi yesibili ekhanya kakhulu futhi njengale yokuqala. Lamalayithi asepanisana, leli lokuqala lisiliva, elesibili ligold. Hayi mahle lamalambu, mahle.
ngeke ukwazi ukwathinta ngoba ngendlela bona acwebezela ngayo ngathi ahlala endaweni epholishwayo khona. Ayi ngibonisa imanga. Uma eseqeda inkonzo uMama Mtsibande sengithi mina hhayi ake ngiphinde futhi-ke la malayithi mhlawumbe ngizowabona eqhamuka futhi, hhayi-ke abangesaqhamuka la malayithi ahambe kanjalo. Kodwa ngabonga uNkulunkulu ukubona la malayithi abona amahle kangaka ngathi hawu uNkulunkulu wami ngisize ukuthi ngiphelelise othandweni lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi bamsebande, ngisacela ukuletha lo bufakazi lokugcina inkosi uJesu. Jesu Kristu inkosi. Shuthi bamsebande bengiku-21 days emkhosini, ngawuqala mhla ka-1 March. Ngaphuma Saturday ekuseni suka kuwona, ngiqala ukudla Saturday. So ngathi ngisafuna kahle ngoDisemba ngifuna ukukhulekela nje ukukhula kukamoya. Khona into engiyikhuleka futhi enye yakwamoya nje, ngifuna uNkosi uJesu ukuthi abe nami. Angifundise indlela yakhe nje, yabo ngincike kuyena. Ngifuna nje ngilangazelela uNkulunkulu nje kakhulu. Kwase-ke ufika nje ngisabacabanga leyo nto leyo yathi hhayi ngena 21 days. Manje le voice yaphinde yabuya-ke after sesiphuma emkhosini na-21 days ngoJanuwari. Bese ngithi enhliziyweni engqondweni yami ngizongena how many days? Isinembeza 21 days. Phinde ethi engqondweni yami ngiyacabanga angikhuleki ngawo February. Ngithi mina ngizongena ngaliphi ivesi? Bese ethi elinye uJeremiya 29 from verse 13 to 14. Bese uMahubo 25 from verse 4 to 7. Phinde kuthi cwaka. Phinde kuthi enhliziyweni yami lokhu ivoice engiqhamuka ithi uma wangena uzofa. Phinde ngiqhubeke ngithi hhayi ngizoyingena lo mkhosi lo nge-1 March ngoba sekusondele. Phinde ithi enhliziyweni yami ingcithu ikhalezi izobe lihambisana nami. Phinde ithi inhliziyo hhayi izobe inembeza hhayi izobe ihambisana nawe. Ngithi ingqondo yami hhayi ngey'nkonzo. Phinde ithi inembeza nangey'nkonzo. Bese iyonaphi incwadi ekumele ngiyifunde kuy'ncwadi? Ithi inembeza Mateyu 5 to John. Ngizoyenza nje ibe mfishane kakhulu nobude lobufakazi lobu. Kwathi bamsibande inhliziyo yami nayo ukuthi ngoba sakukhona iy'ndawo zokuphikelela Nkosi yami, angazi ngashintsha zokuhambisana nesimo engibhekene naso nje ngihambisana nekhalezi. Kanti bamsibande uzothi uma ebuya akusashoko lokho ngiseneza incwadi. Bese ithi unembeza ujwayele upractice uMateyu 5, 6 and 7 upractice practical. Kanti bamsibande uzothi mebuya uThongathi engayifaki inkonzo yangoSunday yasentabeni ngaseThongathi. Kwathi Monday bamsibande wafaka washumayela yena ey'nkonzweni za-everyday. Washintsha i-topic wathi uMateyu 5 lena nami unembeza wantshela ukuthi angiyifunde. Mhla 1 uMateyu 5 ngigcina incwadi yaJohn. Wathi ngo-day 3 bamsibande wathi uma ufungena ekhaya ezulwini upractice wenze uMateyu 5 and 6 and 7 kwaba i-confirmation yonke, even inkonzo. Umkhosi lo bungathi umkhosi ka-2 hours indlela adulula ngakhona. Ngiyambonga uNkulunkulu bude lobufakazi into ede zenzeka bude kakhulu. Ngiyambonga Nkosi aze ngigule bungathi 2 minutes lowa 21 days. Ngiyambonga kakhulu Nkosi uJesu. Udumo lonke lungolwakhe naye uJesu Kristu inkosi.